Zasha zingane zakwethu siyakhumbula la insizwa kule video, insizwa uMax Makhanya, insizwa yale eMbumbulu la incoma khona imisebenzi kaKhuzani ize imbiza ngenkosi kaMaskandi ngenxa yomsebenzi yayo. Yase ithi uMthandeni uMfamanqele uyinduna kaMaskandi. Urespondile kuKhuzani umfowampongosi kule video, ubongile la uKhuzani umfowampongosi ebonga kule nsizwa uMax Makhanya. Ngifuna ke sizwe ley'ngane zakwethu, ngizoyivula la i-comment kaKhuzani umfowampongosi. Waphinde waresponda kuMax Makhanya, waresponda ngevideo. Asizwe la. Khuzani igama lakhe kanye nodumo lwakhe konke kuyaphoqa ukuthi njoba sikhuluma nje inkosi kaMaskandi existayo igama layo uKhuzani Xabenza umfokampongosi. Bonke ke abanye abathule. Umahluko phakathi kaKhuzani noMthandeni ukuthi uKhuzani uMaskandi akawuphethe ngomlomo, uphethe ngezenzo. Zonke iyona ke ivideo kaMax Makhanya la ebencoma khona ke imisebenzi kaKhuzani ezesho ukuthi uKhuzani uMaskandi akawuphethe ngomlomo, uphethe ngezenzo. Kuningi akakushilo, sizoyikhumbula le video. Kuningi akushilo. I-comment le kaKhuzani umfowampongosi ethi ngiyabonga mfaka Makhanya le kwadla ukhokhe. Nayi-ke i-response kaMax Makhanya naye mangazo ukuthi hayibo iqhawe la selingena shuthi liyawalalela amavidiyo ethu iqhawe. La selingena kuvideo yami lizobonga iqhawe. Ake sizwe ke le video kaMax umfoka Makhanya. imake qhawe. Isigodi sami usithathaphi isigodi sangakithi? Ngoba phela ngikhumbula ukuthi angijwayele nje ukusho ukuthi isigodi sakithi sikuphi. Imake. Okay, noma kuthiwa wasithathe ebongweni, kodwa ngikhumbula ukuthi agcina kudala kabi ukuthi mangibonga mina ngize ngisho nendawo yangakithi. Ayingagcina kudala kakhulu ngoba izibongo zami seziningi kakhulu. Ngiyaye ngingabe ngisafika endaweni yangakithi. Noma kuthiwa Khuzani isigodi sami wasithathe ezibongweni, ayichaza ukuthi wayilalela qhawe. Phela uyabona mangabe uze wafinyelela esigodini sangakithi la ngizisho khona ukuthi ngiqhamukaphi. Hey usukuyilalelile lezobongo. Hey wena Khuzani, enye into engikuthandela yona qhawe uyanothi into engikuthandela yona qhawe lami. Enye nje yezinto engikuthandela yona. Hayi unodlebe. Hayi unodlebe Khuzani, hayi. Yazi ukuthi insizwa mayibonga kukancane abantu balalele kuze kuyofinyelela ekugcineni la insizwa isuke seyizethula khona ukuthi izalo ubani eqhamuka kuphi. Hayi cha unodlebe qhawe, hayi unodlebe. Kodwa wena Khuzani vele nje natural vele uyaziwa vele unodlebe wena Khuzani. Phela kudala sikunothisa ukuthi unodlebe uKhuzani. Yazi uKhuzani ukwazi ukulalela into ebingeke ilalelwe umuntu, ayilalela uKhuzani leyo nto ayithatha adule ngayo. Into ebinganakekile sidalo. Cha Khuzani mfowethu ngiyabonga qhawe lami. Ibona kuqhawe lobu ukuthi ubazi abalandeli bakho ukuthi baqhamukaphi, ubazi ukuthi bangabaphi abalandeli bakho. Ngiyajabula nje kakhulu qhawe lami, ngiyabonga kakhulu Khuzani mfowethu. Ungowakwethu wena, ungowakwethu qhawe. Danke mfowethu. Ya bafowethu ya iwona amazulu la
Zingane kwethu, naku-ke ngifuna ukukucela la. Ngiyacela bafowethu si-subscribe kule channel. Si-like i-channel, si-press i-notification bell. Ya, si-like ama-video kule channel. Sisazoqhubeka nje. Size nazo zishisa. Siyabonga kakhulu iy'ngane zakwethu.